Okay, ngicela uxhaso laba kwethu ake nehliseni ulaka, ake nehliseni ulaka. Yimi umfoka Makhanya. Hlukanani ke nokuthi ngimfishane, niyabona ukuthi angikho mfishane. Okay, ngicela uxhaso la, ngifuna ukuqala isonto bakwethu, ngifuna ukuqala isonto. Manje ayi niyabona seningiyale kakhulu bakwethu, seningibonise kakhulu. Nithi angihlukane nayo yonke lento. Cha, nginikeni ke phela iplan yokuthi ngenze njani. Okungcono angenze into ezongiqhelisa kuzo zonke lezi zinto, ngoba mina ngiyatalapha, mina ngiyashaya, mina ngikhuluma iqiniso. Ngicela ningixhaseke bafowethu. Okungcono angivele ngiqale isonto ngoba vele ngisikhondla khondla la kwezenkolo. Angivele ngiqale isonto. Ngipheni imali ke bakwethu, ngipheni imali ngendlela eningangipha ngayo. Celani ke iaccount yami, celani iaccount yami nikwazi ukungipha imali ngendlela eningangipha ngayo. Ngikwazi ukuqala isonto. Ngizothenga ke sound system, i-decoration, ngiphinde futhi bese ngiyarenta ke esakhiweni thizeni edolobheni thizeni. So ngisizeni ke ngikwenze lo, vele ngiphiwe kakhulu, ningofakazi, niyazi nani ngiphiwe kwezenkolo. Lalela ke, uNkulunkulu wadala konke. Ayi bafana, ezinye zeintshumayelo lezi engiyobe ngishumayele esontweni. uNkulunkulu wadala konke. Are you sure? Are you sure? Ngempela usuke uyicabange kahle lento mengabe uyisho uthi uNkulunkulu umdali wakho konke. Okay, ake sibheke ukuthi uNkulunkulu wadala konke yini. uGenesis chapter 1 uverse 1 uthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Do you believe that? Naba bethi yebo. Okay, uma ngabe uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, lezi indawo zombili kuhlala uNkulunkulu nabantu kuzo, angithi uyakuvuma lokho? Lezi indawo zombili uNkulunkulu mayesidala uzidalele yena nabantu bakhe, uyakuvuma lokho? Naba bethi yebo Makhanya. Okay, isihogo sona sadala obani? Naba bethi sadala uNkulunkulu. Liphi ivesi la uNkulunkulu edala khona isihogo? Ngoba sinawo amavesi la uNkulunkulu edala khona yonke into engingakayibali la. Sinalo ivesi uNkulunkulu edala ama destination awu2, i destination yokuqala umhlaba, destination yesibili izulu. Kuphi la edala khona i destination yesithathu ekuthiwa isihogo? Tswi, naziki intshumayelo engiyobe ngishumayela ke. Mawuthi uNkulunkulu wadala konke, uyangihlekisa yazi. Ngicela ivesi uNkulunkulu edala amanzi. Ngicela ivesi, incwadi nechapter nevesi uNkulunkulu edala amanzi. Naba bethi abayitholi. Okay, asidlule lapho. Ngicela ivesi uNkulunkulu edala ubumnyama. Cela incwadi nesahluko kanye nevesi uNkulunkulu edala ubumnyama. Hey kodwa nina, hey niyazi kuzobe kumnandi kanjani kuleli sonto. Hayi ngiyekeni lokho, nabo bethi abakuthola. Okay, ngicela ivesi uNkulunkulu edala umoya. Nina nithi uNkulunkulu udale konke, uNkulunkulu wadala konke, kwaze kwasho noSolomon laphana encwadini yama Proverbs, iZaga. Hayi konke ngaphansi komthunzi welanga kwadala uJehova. Ngicela ivesi uNkulunkulu edala umoya. Kuzobe kumnandi, kuzobe kumnandi kuleli sonto. Yebafethu lalelani, ngicela ningixhase, ngicela ningixhase. Ngifuna ukuqala leli bandla bakwethu, ngifuna ukuqala leli. Hey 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 hey, lalela incwadi yamakhosi, incwadi yamakhosi ithi iBook of Kings ithi kwafika inqola yomlilo yathatha lo mfana lo ekuthiwa ubani, uElijah, uEliya, yamthatha yakhuphuka naye waya ezulwini. Funa uku-underline lo evesini. Yamthatha uEliya inqola yomlilo yakhuphuka naye yaya ezulwini. Lalela ngithini, ithi babebuka. uElisha was there watching. Waze wathatha ingubo eyasala ngesikhathi inqola yomlilo imhlwitha lomfana ihamba naye beya ezulwini. uJohn ngokaJohane chapter 13 izokutshela ukuthini? Izothi akekho umuntu owake waya ezulwini ngaphandle kukaJesu. Kuzobe kumnandi kuleli sonto. Imake imani bakwethu, uEliya waya na ezulwini noma uJohane unamanga mayethi akekho umuntu owakwa ezulwini? Kwenzakalani? Ubani onamanga la? Ukuthi uEliya waya ezulwini amanga lawo noma uJohane oqamba amanga uma ngabe ethi akekho umuntu owakwa ezulwini? Hey ay bakwethu, ngixhaseni ngifuna ukurenta isakhiwo ebese ngithenga isound system ukuze kube mnandi phela ningabhoreki. Ngithenga isakhiwo, I mean njalo ngirent isakhiwo, ngithenga isound system. O keyboard player bami ke angimfuni u keyboard player osanganayo. U keyboard player bami kuzoba o DJ. Ngifuna mina u keyboard player okwazi noku DJ-a, ozoba ama sound engineers amnje funa kube o DJ, abantu abakwazi noku DJ-a kulelo sonto. So kusazoba mnandi. Ningasheshi ningibulale wezitha zami, ningasheshi ningibulale. Niyayizwa ivision enginayo. Ngifuna ukuqala leli sonto, ngifuna siyolungisa. Kunomonakalo khona lapha, kunomonakalo khona lapha kwezenkolo, kwezeBhayibheli. Kunomonakalo omkhulu okhona kwezenkolo, kwezeBhayibheli. Kanti ake nginithembise ukuthi leli sonto lizophinde futhi libe yiorganization yokusiza abasweleyo. Leli sonto lizophinda, angeke nje kube isonto kuphela, lizoba futhi iorganization yokulekelela abampofu. Uma ngabe ungasebenzi ukhonza kuleli sonto, every month kumele uthole igrocer. Every month mawurenta kumele uthole igrocer kanye nerent, ukhokhelwe irent. Mengabe nje ukhonza kuleli sonto leli engizolivula, every month kumele uthole igrocer kanye nerent until uze ukwazi nawe ukuzama, uze ukwazi ukuyimela. So abantu abadala bazobe bene grant abayitholayo kuleli sonto, abadala aba above 60 kuzobe kune grant yabo yale organization abazobe beyithola. Usuzobona ko ukuthi uma kwenzeka kuleli sonto kubiza umnikelo, umnikelo uzobe ubona ukuthi wenzani. Uma ngabe uneyinkinga mhlambe khona into oyikweletayo, usuyabona ukuthi igama lakho selizongcola, uzokwazi ukuzongqongqoza kuleli sonto, sikwazi ukukophula kulezo kweletu leyo, sikukhokhele zonke lezo mali lezo up until ume nawe ube strong, ubuyele emandleni akho, ukwazi ukwenza izinto zakho ngendlela ofisa ukwenza ngayo, ebese ulukhokhela ke phela isonto, ngoba imali yesonto le yabona yokwenza izinto zasesontweni. Sikhiphile sayokwenza izinto zakho ezipersonal zezikweletu zakho. So isonto lizobe likwazi ukukuxhasa lapha nalapha, uyabona. So ileyo ke bakwethu ivision enginayo. Ngicela nje uxhaso bakwethu, ngifuna siyolungisa umonakalo odalwe inkolo kubantu bakithi abamnyama. Ake ngithembeke bakwethu ukuthi nizongiphuthuma ko inbox nifuna inumber zami, nifuna ama bank account ami ukuze iphumelele lombono, silungise iphutha nobubi nenkohlakalo eyenziwa amasonto kanye nenkolo. Thank you.